Ixhumana Sibambane Organisation isizwa leseke ukukhathazeka kwayo ngalokho ekuchaze ngokwenyuka kwezinga lodlame olubhekiswe kubantu besifazane kanye nezingane ezingxenyeni ezihlukene zeSoweto. Le nhlangano ithi ke igameko zakamuva zikhomba ke uhidehide lweyinkinga zodlame lweyamene nobulili nokwenza kube nesifiso esikhulu sokuthi kungenelele iziphathimandla kanye nomphakathi masinyane ukuxazulula lenkinga ebukeka isiqala ukuphuma esandleni. Ibeke isinxusa izakhamizi ukuthi ke zizibuke noma ngathi ke zizibike igameko zokuhlukumeza ziphinde ke zeseke nezisulu ngokungenambandela. Bexwayisa ke nangokuthi ke ukuhlala phezulu kwegameko ezifuzelezi kunikeka noma ngathi kunikeza izelelesi igunya lokuthi ke iqhubekele phambili nokwenza izenzo zobumnyama. Udlame lokuhlukunyezwa liyamaniswa nobulili liyaqhubeka nokuba insakavukela umchilo wesidwaba emphakathini yakuleli nokusolwa amanzi amponjwana kanye nezinye izidakamizwa. Inhlangano elisana nalesi sihlava ithi ke isikhathi esiningi izisulu zodlame ziyawasula amacala ngemuva kokwavula eziteshini zamaphoyisa. When we get to communities, sithola ama-challenges e-GBV, especially kuma-domestic violences. And some of the cases, when we get there, you report them, masifike elokishini bayawacima because bayahlala phansi with their spouses bakhulume, but then they reoccur again. And also, ama-cases of rape, we have noticed ukuthi ayakhula kakhulu, and I think the lack of knowledge ebantwini, even though we do those awarenesses, we still need to push through so that people must understand ukuthi GBV is a real thing, it's asekhona. Angeke zihambe iyendawo, and people must report GBV umuntu angasabi. There's anonymous tip off. If you can't, we can share numbers ukhulume on the side. Kusenjalo le nhlangano ibe isigqugquzela abantu ukuba baqaphe izindawo abahamba kuzo ikakhulukazi ezokucima ukoma. Utshwala yibo leader to most of the rape cases, domestic violence kakhulu. So you must be aware of your surroundings kakhulu, especially mawuphuzela, because we get intoxicated and sakhohlwa and sijive sikhohlwe nokuthi umuntu ungibhekile. I think when you limit yourself to alcohol izinto eziningi zingaba ngcono elifini, especially drugs as well, because now when you find ama-cases ama-minors mawuthi uyabheka some besiblomile khabo sibanibani kwavela ama-drugs kwabhenywa lapho, and then wake up in the morning awazi nokuthi kwenzakala now. Sometimes kids get gang raped, especially teenagers when they go to parties baya gang raped, and sasa akasakhumbula nokuthi gang raped. But I think to be aware and be cautious of your surroundings is very much important. Lolu dlame okukhalwa ngalo nhlangothi zonke eningizimu Afrika luyaqhubeka nokusabalala nosoluhlalisa elibhojozi imphakathi ezandleni zabantu abazwana nabo imindeni kanye nabangani. Ezindabeni zeSoweto TV ngikunokulunga Mthembu ngiseMufulo.